Structure sale uTravis Makakaka. Uthini Stufuza? Uzengani osiyami? Uzengani yasibasela unuka nomlomo? Sis man. Azenzi mina shine ne Adidas empama. Umengathi igay umekayi. Umekabi sis. Ipi camera lecho. Yo, I would say I'm not children or pregnant. Ngangibambi. Uthi ngimdala lapho unentshebe. Ubaba kithi sonke la ubabethu wena la. Naye insumpi yalunga that's why ukhuluma kangaka. Usezena nensangu. Ni promote ama drugs. No. Hayi. Mama. Wena inkinga yakho yaphapha namabele wenja. Yeah, Pumanisi. Yeah. Ekepise boyfriend yakhe security. Alas nankin la. Girl nobusobneka kasho ukuthi kudala ukhuzulu. No yambona no. Wasetsaveni ulo round lapha kunensimbi. Yo. What she saying? My phone on D&D. I got too many hoes. She go pull up on me. She go pull up on T. What? Nigga, I don't know what you say about me. Nigga be talking about me. He got that sweat for me. We be like laughing at a joke. My nigga here pull up with a ghost. My bitch he can't stay sober. Something's up. Ayo, what's poppin' everybody? It's your boy Lil Kenji, aka Mr. Go Getter himself. You feel me? We're operating. Can you like show this side real quick? Alright man, I bet. Show that side. Come back. Yeah, ngabona ngathi into anencane lezi sinamabhanga ngisho ngifuna ukuzwa ama point. So don't judge, ungaskip video, watch until the end and make sure you subscribe. Road to 20k subs. Short nga 500, then we in. I better got drip check nyana mfana. You know, we're just chilling. I bet guys, it's been a while, man. It's been a while. I just want you to know that I love you all so much. Nyaqala for sure khuluma kangaka evidweni, but I'm not alone. Ngiphethe. Yo, it's a boy to on F. Ringa baba. What's up, YouTube? It's a boy TDP on F. You know, man, we have to drop for the tube. Maning the mapeng as to Kenji today, operating as mesh or passing. So what? Banko, Sepala Park, it's hot edition. Subscribe. What's up YouTube? It's your girl Keswe Lamini. Ujamagas chat ndombe enhle yona yodwa. Hello. Hi. Ngishaya wena? Umncane. Mara bengizokusmasha if mawukhulile ne. Mara Hello. Oi. Kenzakalani manje waba ngathi nje constipated? Yazi ngithi nje egulayo. Ngithi nje egulayo ungawashutha shem. Alawa akusilawa wena nothola small street. Angeke ngikhulume ezinye izinto ngale. Shem yo pass. Ayikho into engizokufuna ubheka when uyislender mangaphuze Hebex ungaziphelela. Ngiyiphuzeleni Hebex ngoba ngiyislender by nature not by circumstances. Ngibenzimeni ilo esanini lesicathulo lesi. Hayi kanti thola lento zini. Aw shem yabo le original. Ngayiskena makuthi kanjani? Uzoyiwasha lento next month nje sephuma enekhala. Yazi ne ngabe ngiyaphikisana nawe kakhulu manje ngiyakuzwela uqualify ukuphikisana nami. Pass. Hello. Unjani? Ngikreni wena. Ngishap. Smash. Hello. Unjani? Kenzakalani manje nga? Usuke ke nothi uyaphuma uzala? Uyodlala vele? Amara Fred. Uyaphendula? Hello. Alright. Ishapho. Kenzakalani nawe? Yazi ungifanela nalabo baba laba yababona labo baba laba banalama van la wakudala. Yo. Lo othi makaphuma isicathulo siphanchile. Amara uyi-young vision yalo baba ozobuye mona 50. Ukhula nayo lento kuwe nje yami. Pass. Angeke ngikhulume lento ngomuntu.
First of all. Iwomile. Chere man. Fanti into yokuqala uwomile ne. Ushilo umchito athi mangaphuza iHebex angeke uzuslang uzofa. Ngizofa ngibulawe yini? Ubuso wakho bunjani? Ima ngizofa ngibulawe yini? Ngibulawe ima. Sende nababona. Mina ngithi ima wow nami ngeke vele ngizengidebate nawe. Babujisha. Ngoba noma ngathatha ikhehle lina 50 li fresh ukudlula wena umncane mara leyo yaguge ngakhona ima umncane mara fresh udlula yena ufresh uthwela amafutha wena hello hey small awena small ngifisa ngabe bomude ne bengizokusmash wazi smash Yeah, I'm smash. Yeah. Hello. Alright. Sharp. Smash. Bashir the mic. Hello. Unjani? Nami ngishap. Uyayifuna mic? Right. Oh, smash. Hello. Smash or mic? Alright. Mawusuka kini mawuthi uyaphi vele baba? Kenzakalani? Yazi ngithi ngibelise futhi. Hello. Hi. Angeke mara ngifike kuwe ngicela ukuthi ima. Uyangeke sigonge isikhiphe ngathi ungaphakamisa kancane. Bheka wena lekebisi lakho la kufanele. Ngathi akavela. Hayi ungcono ke velaphi ngiyambona mina wena umubi natural udinge nane. Even nana siqo eyami and natural ngathi ngumthayile it's giving young vision of Thailand ne. Ngiyazibona vele ngimuhle. Yes. Has angeke ngize ngismash even in my wildest dream. Bheka lakho nibhala ukuthi gaga. Shem usho. Bheka ikhulu. Usho. Cause mina mangibheka kahle le yini emoji leli akunakubhalela khona ukuthi gaga ngikokhoma. Uyathanda ukuthi ungazozidlaza umdala kangaka. Hambe old age bakumele. Ntangaza kuse old age. Angeke ngizokhuluma nomuntu ongaba ubabani mina. Shaka. Awushem ngabe yazi ngiyasibona kube mhlambe sikhuluma umuntu maybe ongathi marama ikhulunywa wena. Shem sorry. Ngosmile camera. Yazi kunelinye emoji ofana nalo. Mara lona lihle kancane ukudlula wena. Ithi ngosmile. Bosa smile. Smile. Ucede bese kulalela. Shem ungasangilaleli. Hey bana. Sengifile ngathi Usakulaleli ngoba balalela kakhulu abantu abadala. Abantu abadala usho kahle umdala. Balalela bani mina? At least mina ngiyalalela wena uyalalela. Body count. Uyazibona zonke lezi izinto zephone zonke lezi. Pass. Big pass. Nazo sasekhona. Isaqala, the video is going to be long. So nigga part 1, part 2, part 3 in a row. 3-day drop. Mais. Ungenile? Leshi iPhone neleshi. Ungash press la. Nazo intro urase ne. Afika Captain Shota bamazi ngomdlali bafethu. Bongiphaphela wena uthi kwenzakalani ujimisane phumu ne Adidas. Kwenzakalani? Wena ngangingena ngakhuluma umfana kusiwena ekhaya lento icokile. Ne? Ayilento icokile. Ukhuluma ngayibi. Ayilento icokile. Mapikale. Ima usho le? Khuluma ngama Nike. Mfana kuseNike na ngayilento icokile. Awushem. Ungayibheka. Dala vele. Uya manje bozelana nento ezihlazo kanje ebantwini. Uhlaza abani? Uhlaza abani? Uyasho ukuthi watshentshela lamabhuku wena basaba ukumtshela ukuthi usha amajuvate. Right amajuvate kodwa yabona mina dewe ngigcoke ngakhona mangibona wena ngiba nethemba shemputi. Ana bayichina into sokhuluma nawo uthi kama. Ukimi meza kabani? It's giving young vision of Thailand. It's giving young vision of Thailand. Mazu Thailand. Awusimele ke lo yasi Africa babeshisa itos. Yabo mangibona yena nami ngiyabona ukuthi hayi na ngidla kahle. Yes. And bese wena awukhame neteki wena ayikho into engizoyikhuluma nawe ulihamile le all star. Ngicela ukuthi ubuyisela uthathe khona ngathi ulithule efensini bo ultshontsha abagijimisa wawa or something kenzakalani manje ngale teki lakho leli. Ayikho into engizoyikhuluma nawe. Mtshele. Into zirasa ntomazana camera. Wait. Mnan. Bayisaba le. Wait, ngiqwayida ngaye. Le. Angisinti ba. Come on ta. Bamba ngesandla ta. Ngazenzi ngathi. Bamba ngesandla ta. Uzenzi superstar mtshele.
Mtshele. Teng se rasa now. Ngizozenza i-superstar sagqoka all star. Come on, Triv. Oi. Hamba nechino balo mnyawo. Thank you. Abuye ndoda lento adinga support. Siyabuya. Nayi ntwana. Ngena bani manje? Ibuya ndoda. Woza baba ngena wena no Bela ngena wena Intro. Ayo, what up, Pizza Boy, Papa Action, the one and only. Shooty come Kavecha, Surovechi, Korovechi, like Ivez Masfiga. Come on. Ana muna na. Yan lu, wano konto full kulum. Nix. Fi. Ang kapila ngata. Pana ni skinny, come on. Ni show. Ang nang kinga ta. Usereli mai. Okay. Boy. Come on, Mpan. Oi, chief. Grand. It's almost we New Zealand, Mpan. La bus misho pass vele noma. Yeah, Sure. Mpan. Come on. Ipathi, come on, Mpan. Ipathi la company iphothan Mpan leli. Hey, what's up? Eliso, ilivulekelayo. Come on, Mpan. Mpan, cava linjani Mpan iphothan lakho Mpan. Ngizobonisa example ephothana Mpan. Hey, pass. Come on, Mfana nokwami. Manje futhi ndoda wena bekumele uyenza ama homework mfana ufunani mfana la. Oh, kusho ukuthi mina tawuthi ngihambe ngikuwoma mara wena hamba utshintsha lento icokile Bethu ukhuluma. Yani umuntu onetheleni athi ngikepise elisha ayikho lento ayicokile. Come on. Wow, ucophendula out. Uthi ngami uyothi ngikepise libe lakho wena. Hambula mfana ngani. Anginankinga mfana. Danone. Atsazaba lezi. Angisa. Mama, mfana lezi anginankinga nazo. We already at 13 minutes. We are Mazu Hazel. Yeah. We are Mazu Hazel. Yeah. Wow, on. What's up YouTube guys, it's your boy Khatha Zamanya Madoda. Awusibona ukuthi baseli. Hello. Maso visikile ngathi uyimvuzo kenzakalana ufana nanomkhozi. Ngalikhama iteki yaliboyelana ma, alibheke kahle. Lelo shelo mkhulaka. Mkhulu wami. Yeah, uyazibasela shemkele bheke kunjani? Basela setemo leti. No, okay, phela noma shemkele ngiyakuboya shemne amaraphasi. Hello. Ukren. Smash. Kiss. Kambantanga. Kiss. Im. I should say smash. Lambs. Khuleka njani. Ngobuza tanga manje njengoba wena uthi ukhathaza amanye amadoda wakhathaza kanjani amadoda? Ishita umdansi Wafila mina. Jive us born. My platform. Wait down. Ukhathaza amanye amadoda. Basini tanga. Yakena tanga. Fresh. Yakena le. Ngikeni. Kamba njani? Ngibi njani. Wait down. Basini. Mnandi njani. Sla. Zozawide. Bamsenyo. Yasenkambini le. Ayazi. Oi. Basinjaya. Ngikena mara ngiyahlonipha Grootman. Basinjaya. Ayazi. Sindo phansi. Jive ke. 10k fast. Yeah. Siba. Oh. Hazel man. Hazel. Yeah. Bing. Okay. It's good with you, Pizza Boy Hazel 2.0 the killer. You know the vibe. Hey. Okay. Bafethu. Travis. Yabo letwana mayizalo. Wena bosajimi karate mfana yekindaba yakho. Ta sesile lelo point tanga. Buyela ku gogo wakho ayikindaba yakho. Hamba ntanga. Ukren. Uzela vele. Wayizela. Eta. Wathula mayinda. Kanti kenziwa ntanga la uboni wena. Uzodlala.
Abuza Tanga bomela ugeze kucala. After ugeza ufune into perfect for your life. Life yakho tanga. Ngathi ligama lale Antona leya size 1 power 1. Bana. Life yakho ayinamsizi ifana nalesikepa sale siphela ikhaya. Yabo mungahleki tanga. Ungahleki uyithini ngani? Thini ngani? Iskipa sami senzeni tanga. Siphela ikhaya. Nangokufana nomkhozi tanga. Mzwe. Inhloko enqini. Izwa tanga bengizothuma. Yabo wena structure sakho cage izalo. Nenhloko esigubhu se-roll on. Ungaphaphi. Yabo bheka izwi. Imani. Structure sale uTravis Makakaka. Ngiyahleka vele. Uhlekani wena? Uhlekisa nangabe. Leso sikhathi ugcine naka grade 3 uzongiphaphela ungaphaphi tanga ungaphaphhi tanga. Ngolisa ibrand yabantu. Ima mniki chance. Ithi tanga kancane. Ima ungcolisa ibrand yabantu iwoza mathala sekuyiwoza madala. Ima sekuyoba yiwoza Travis. Afoni kanjani tanga into 250 Ipayi. tanga angisife niwoza madala tanga uhluleka ukuthenga iskiripot uhluleka ukuthenga insipho ogeza ugeza ngani Ngeza ngani? Oh yeah ile nsipho le abayibiza ithemba ngiyayibona khamba nibheka uthukiwe ngathuka bhayami yabo umothuka kanje ne ekini ayeke bakwazi ukuletha umunye umntwana ngathuka khamba nikabinde grand Uzule bathu tanga Snacy Crystal khamba Crystal wena hayi mfana I'm a clean guy Crystal ukhulula isigcoko free Athu ashundini yamazi lo yo marabo khamba nibheka grand kanti waya abantwana balaba bhema ama crystal bafetha niyenzeni kahle bafetha ngeke bafethu ngeke tanga yini tanga ukufakile uTravis khamba tanga ungayenzi tanga leyo tanga khamba nibheka ugrand tanga so sigebengu unangaki tanga hayi wena wazi ukuthi nginangaki unangaki ima unangaki nginala ngilakho wona unala yeah afede bheka lale bruku likutsipile ngaphi senda libonakala into ima into ibheka izwa into ngayisho kubantu ima ne taba kanjani tanga because umkhulu wakhe akaphumi nama entabeni uzophapha la khamba ngiphaya khuluma tanga ringa wena khuluma tanga ringa ngizokuthola ngale mina ringa wena le weyimbashe ngakhona ngathi ushaya idastase eLimpopo ungazophapha khamba ngiphaya ini let's keep postokile tanga afike tanga cwele ngawo tanga shoot wena khamba tanga angiteleli phaya kangiteleli it's shukuthi wena phaya kana ithi ngithi mntanisekhaya wena into epompekile la kuwe into engakufanisa naso into engakufanisa nawe ile bhathula lelona yabona nomkhabe eqeleni into engayifanisa nawe ayikho into phela khamba ninyondi kandaba great again ngizobona makufika wena tanga ithi ngishaya intro ukugcina good it you piece of boy Hazel Manana you know the vibe Fede no Hazel ubuyile where we at awungenanga kan So guys Sivano shay intro nje yami What up guys, this is your boy and Potero Squad is pretty cool abangazi basazongazi ne okay tana into encane alila ko boy lo nyamzwele kibo kunini babhajekthela amavasi lapho uyawadabula phela kwaye kanjani ntwana maye ngoba safana ndoda hayi ntwana mina ngcona ayikabi mfana wena ntwana hayi tsala ubukhofu lolu ntwana yadlala ku ayikabi ntwana ay yashine ntwana amashine shy impilo fake njengale bhathu ntwana uyangizwa makunomehluko linalini phela wena ugeza ngevasi lapho ugeza ngethawula leyo umuntu engakhona afeed amuch esho okay small not kamba ntwana great bathi
Angirene mba. Straight up. Again bakhathele ukubheka wena ayikho phela isize yakhe ama-under shop. Social media. Yeah. Social media. Hayi mina ngiyala ntwana. Hayi ngiyala ntwana. Eish, ntwana ngicela ufoje umkhaba ukuthi kancane. Yabo. Hayi ntwana yini? Yini umntwana uyakhahlela ntwana. Wabafana. Khamba boy. Afil. Amocha ngizobe ngikulindile boy. Nali yabonakala ukuthi ekini nonke niyabhema. Khule family nonke niyabhema nje. Hayi. Segazi company small. Great. Afil ta. Grand jam. Afil konto ufuna ukuri. Mina. Yeah. Ayikho. Angibona ngathi ubheka ngathi ukhona into ufuna ukuyiringa. Afil. Eish, kamba ntwana. Oh natanga kufuna amauza tangi. Oh. Ay, nyundi kadaba. Shine skin chini mfani yabalanda ntwana. Ay ntwana kusile karate ntwana. Kusile karate. Oh, bothi yabo. Oh, yabona fihle nobubi ntwana uMasimba moswe. bheka le part lakho ubhaya ngebox lamatamati. Ligcoka le part alikhathali ntwana. Alikhathali. Chicha njengani ande wona. Yabo. Afile tanga nyundi afile. Messi yafakaza ngaphandle. Eh. Oh tanga ngathi yaringa nyundi tanga uthi Messi yafakaza. Point nawe. Ngithi wathambele ipipa manga. Ipipa lakho. Lele ya wena Cloud ke on. Phela si understand nyundi the only reason aza ku smash your pass usuka promote ububi. Kani mhlekeleni guys. Come on. Keep. It's a wow. Yela. Nazo ke. Yeah, I know nilinde ipart yaka Travis. Yes. Futhi le ipart 1 iphelele la. Travis uzoba ku part 3. 4. Where we at now? Ungenini? Slagu wena ungenini? Okay. Intro for us again. What's good YouTube support? It's another banger. You know me, the one from you cheese in the planet. You know me. Subscribe. So stala la. Subscribe. Man come. Smash. Yo, wena konje. Uzongisiza njani? Uzongisiza. Sokala. Oh, Ay, now yakusaba sawuthini. Hola. Banana. Come on, come. Papa action. Awenjani? Faisal. Faisal. Ngisa Faisal. Oh, Faisal. Izinja zephone. Ngiyabona mfana. Shoot izwa. Uthi outing hayibo yiphi camera madoda. Uthi nginja yephone leso sikade yambonde uyasidudla ngakhona. La neli anda wona uqoka itight ta. Nama Nangapha uthi ushaya iportal akusiportal iportal. Hayi nginamanga mangithi tight uqoka ipitikoti dlula. If all afford up. So, I respect. Hola. Share. Wena nofishana. Senyabazwela nabakini kulini babudgetela umbhede ndoda uzunomkhaba ngaphansi. Hey bana. Uzafana nomunye umuntu. Yo. Wena nofishana. Come on. Uthina uthiyama. Uyakhuluma uyajokoza uthiyama. Babu jishi. Ngiyakhuluma ngeke uzungizwe vele ngoba umfishane indlebe zivalekile. Indlebe zivalekile yini uzalwe yini uzalwe iqwinyo. Ushayine portal ekanda khambeni uthiyama. Cafuna ekhunga kanando. Nazi into zamampela. Ungasipezi ucoke ngathi umadala khambani. Wena isaka ipedicard. 2019. Wena isize yakho ayikestolo basuke basakuyenzela ngoba size yakho ayikestolo wena. Size yakho ayikestolo. Upaye bawuthiyama. Total sport ngomadini. 2.1. Hayi wena letha la. Nangapha ndo tona ushaya anda ndo tona mele usutabule ini wede.
Yini? Ngiyazibasela kanti mina ngiyashisa vele. Uthini unuka nomlomo, unuka nomlomo. Usengani? Usengani? Sengithola yini nje? Phela ngale makhulunyana phuma etoilet. Yo. Uyanuka. Njayami. Emambeka. Uyanuka. Yo. Uyanuka njayami. Apero bona lilo. Uyanuka. Kokena mapets. Lethela uthini Stufuza. Usengani uthiyami? Usengani ngiyasibasela unuka nomlomo. Sis man. Sis man. Kamba no tham. Shine kanda Matio. Accident yakho semakuleni my friend. Mara vele wona umntana my friend asakhuluma. Wabafana. Lo unamabela ka chest ya breast. Bing. Kambana Sam, anyeke uzoshaye protsadi ushaye amakausi wamandiya. Usengani mina ngishaye protsadi ngilikhaphe ngendida ngishaye skipa sendida. Usengani? From Taiwan yenza into eyi-1 ngibhema ne-Taiwan wena uyayibhema i-Taiwan. Wena uyayibhema i-Taiwan. Don't forget to subscribe, like, comment. Yo. Nienza kanjani le wethu la? Isha. Hey. Subscribe. On. Subscribe. Where we at? Sibele ntwaneni. On. 10K fast. Uyisephi panel? Kepler my friend. Shy panel it. Isikhathi sikhona impilo soyithatha. Hey. Kwesukharisile conflict na TikTok. Sisibabo. Hello. Njani? Pass. Hello. Pass. Wait down. Come on. Unankinga pass. Sure. Oi baba. Come on. Ngikhe. Pass. Ikha mntwana ngiyazi crystality shesh. Kamba. Pass. Come. Skipanda. Ukufundisana tata. Ukubhemisana takhomqisi. Kambana hleka umdidi umanzi. Zengani? Uzugezile la uthiyami. Cafu njani ufuna ukukhala? Ngakhali boy. Ngasezi la icrash wayibamba manje. Azenzi mina shine ne Adidas empama. Bing. Lodas. Dadas. Oh, thita mina ngishayede empama. Dada sekathengisa ikipa ndaba. How is there? Mrs. Cap Street ngabheki emuva njengempilo yakho. Ngila nunyundi mashisi. Where is Mike? Sila. Songena wena. How many minutes? Good. Hey, what up, bafisi boy Claudia abayimini bangomshini kulento asevuthe hlezivutha njengikasaba bezivutha njengama ngisavutha into ezingavuthi sila ithwatho boy savutha into ezingavuthi ngiyasicala li So boy amudla mama no baba Okumuhle na Skip esiwani When all stay you one. Kwa wena. Lento la since kwazi wena sakubukela uza nento ezi1. Ngidani phela. Akule pathu lakho lezi.
Mina sikhuluma indaba yini? Ezel. Ezela. Embambeka. Yo. Apiribona lilo. Bathini ngami? Angazi madala la ufikile no All Star buya nale ntabini angazi uthini. Azona tangane. Khuluma. Khuluma tanga. Hayi, Sithi ladies first angisho. Paul. Tanga ngibizela abantu abamakristali bamambuca. Tanga. Ngayenzi lento tanga. Yabona yikho into esirasa nayo insila yakho singa playstore i2 room ngayo. Yikho into esirasa nayo ambogeza tanga. Buyi uzoba right. Tanga ngiyahlekisa tanga. Yabona lewe ungakhona ngathi ubhema ingidi. Bayazi imngidi. Ingidi yaphe Yasiphumile kumacala la uhlushwa 8. Sila kuweke mina ngazi company yini le? Jordan. Afile namachofen. Company. Bathini credit? Sana. Man, ungayizi into enzani. Ugrand. Yamkeni khaydo. Awuzomke. Company mshisi. Credit. Ay, boys, angontana intwana nje. Company. Ugrand. Namothi. Izinje zama-sharks. Ekhenji. Kuzelathu. Ekhenji. Dada. Yazi kudala abashidanga bakhuza ngama-sharks. Ngomunye ufikile la. Mtshe, ungamyeni. Hayi man, ngilala ama-poxwini nje. Yo. Angale tanga. Outfits inspired by Ukenji, Maria Kialeka. Leka njengale shocks lakho. Ufuna ukuringa futhi? Laleka shocks. Kokucala untanga ukhuluma ngama-shocks, marugcoka ama-Adidas besisagcoka thina sisafunda i-crash. And uyasho ukuthi ufake ibhegi la-ke kanti hayi China siya-comments bekuyi-size omkhulu wena uyenza ibhegi. Yasile le one. Nyundi kandaba. Kambani. Ubisi i-brightness lapho because kuyada la. Yo. Angisho susayini into eziphangu kwethu la. Kavu nayikho akulingana nenhloko yakho. Ngani inhloko yami? Nginawo amaningi kuyo ngifuna ukuthi ushintshe leskin sakho nje maye. Asitobi iskin singabachita ka. Ayinde. Dabamba chiwa. Angisarenda ngizobuya ngapha kimi ngisho speed. Always. Sure. Osla. Uthe uyashisa. Uzorasa ngisho. On. What's up, Pichu? It's your boy, Shots Killer SA. Hello, Ken. Kambani. Waphela kaye baceda abafana. Yeah. Po. Bing. Mangisho mama kholophele ngathi nje asekhaya. Mina. Baba kujuduka nempumulo yebibi Bob. Ha ngenza for a living. Into engeke kuyizenze mfana wami ngiyaziphandela nje yami. Ubona ngiso ngiziphandela. Bing. Ngakuthengela yona ngicela ukuthi uyibheke. I-label le. Fusekwe. Ubuso bomnyama. Noyinsumpi yalunga, that's why ngikhuluma kangaka. Yo, ubezena ngenzangu. Yeah, I'm back. Ejongeza njoba bengekho bade eduduza bayakhuluma ntwere. Yes, kuni crazy sesasibani.